Sanibonani guys, igama uNqabile niphathela amazwibela enimba ngomhla ka-11 March. Hayi-ke guys, uThumeka ubuyelile-ke emzini wakhe wakudala wakaMabandla eyoqoqa zonke iy'mpahla lezi ey'salile zakhe zokugqoka. Umane nje wathatha u-wardrobe wakhipha one by one efolda efuna ukufaka esikhwameni. Uhlathi ubone kuyithuba eli-right ukuthi bekhulumeke futhi okokugcina ngoba nakho phela akukho muntu ozoloke eda ama-spices kuzobe sekubona bobabili. Usho kahle ukuthi Mama Ngwevu, ngiyajabula kakhulu uba yimi nawe manje akukho muntu womndeni. Ngizokwazi ukuthi-ke ngikhulume nawe njengomfazi nendoda. Hhayi na ngempela uThumeka umane nje wakweqa amehlo kubonakala ukuthi kwayonke lento ayishoyo uhlathi njengamanje iyambhora. Uthe Mama Ngwevu, bengithi ukuza kwakho apha kuzokukhumbuza ukuba ngisho noma uthe wena izolo umshado wethu wakhelwe esisekelweni esibolileyo, kodwa-ke kwakukhona uthando. Uthando lwalu-enough ukuthi sikwazi ukubuilda lo mshado lo. Bengithi mhlasimpe uma ngase ubone ikamero likalikamva uzokukhumbula ukuba mina nawe sasithandana kangakanani. Guys, uThumeka nje umane wathi iyodwa into engikhumbuza ulikamva ingcwaba lakhe, hhayi leli khaya. Hey guys, uhlathi ilabone khona ukuthi yazini, hhayi usemane nje walwa zaze zaqhephuka iy'nduku zakhe. Akukho ukuthi ashintshe umqondo kaThumeka. Okuwesi kunakho konke-ke guys, uYanga naye uzile laphaya endlini enza sengathi uzoqoqa iy'mpahla zakhe, kanti hhayi uNtombo unamanga. Uzogijima aye esikoleni ayokhuluma no-principal asho ukuthi usefuna yena ukubuyela esikoleni sakhe salaphaya eduzane phela nekhaya kade ehlala kulona noHlathi. Hhayi-ke u-principal uthe nje ayikho inkinga, angabuyela ngoba bevele efunda khona. Into ayidingayo nje i-email ezovela-ke guys laphaya kuyena uThumeka echazayo ukuthi angabuyela umntwana esikoleni. Usho kahle kuyanga kuyena uThumeka ukuthi mina andiyindawo, ngicela nje ungisendele i-email, usendele u-principal ukuthi mina ngiyabuyela esikoleni. Wamane wathi nje uThumeka, heyi andifuni ukulwa nawe Yanga. Wamane waqhamuka uHlathi wathi then musukulwa naye, hlala nathi sonke sibe umndeni futhi. Wathi ndithi Yanga siyahamba kwangoku. Wathi no mama, soze ndihambe mina la, impilo yami ila ekhaya. Mina angeke ngize ngizwe ngawe, angeke ngaso sonke isikhathi uma kuthi wena uxabene notata ebese mina ungenza iyoyo, undenza ndehle ndenyuke kanye nawe. Mina ndiyahlala ikhaya lami leli, andiyindawo. Nangampela-ke guys uHlathi wathi kulungile, hlala wena Yanga ikini la, wakaMabandla wena. Wathi tata ngicela undikhaphe ndiye ku-principal ndiyomxelela uba ndiyabuyela esikolweni. Wathi khululeka mntanami, kusasa ekuseni nje siyahamba ndizokukhapha. Kwacaca bha guys ukuthi-ke uThumeka uyedwa kuyona yonke lento yo-divorce, uzolahlekelwa ngisho nayindodakazi yakhe esisele yodwa uma ukuthi udivosa uHlathi. But u-girl akavaze nje awushintshe umqondo wakhe, uqhubekile nokuthi athi uyamdivosa uHlathi. Okunye-ke okukhulu kunako konke, uhambile wayofonela uZoleka ey'tshela ukuthi phela uZoleka uzoba proud of yena njengoba phela naye wake wamdivosa uHlathi. And ushilo guys uThumeka etshela uHlathi ukuthi yazini, mhlawumpe umuntu onenkinga la wena, ngoba nakho phela abafazi ababili bonke bakushiyile. Yazi mhlawumpe yonke lento lokisho umndeni wakho ukuthi mina oyimbangela yonke lento ayilona iqiniso. UZoleka wakushiya nje naye nami ngiyakushiya, awukuyinука amakhwapha ndoda. Hey guys, ulibambile-ke ucingo-ke uZoleka wathi sisi ngithanda ukuxelela uba sendimlahlile uHlathi. uZoleka wamane washaya u-loudspeaker efuna noLazarus ayizwe yonke le nkulumo. Wathi sisi ngicela nje undiphe indawo yokuhlala noma nje iy'nsuku ey'nhlanu nje kuphela ukuze ngikwazi ukuthi nje yabo ndizithole nami ndizibone ukuthi ngingubani. Yeyi kwathi nya, wathi ayibo Zo, ukhona? Usakhona efonini? Wathi uZoleka yebo ngikhona Thumthum, yazi ngimane ngakufaka kwi-loudspeaker cause bengifuna uLazarus akuzwe naye. Waqede guys uLazarus kwawuyena othatha iy'ntambo, kwawuyena omphendulayo uThumeka. Wathi uxolo ngalokho okukwehlakalele Thumeka, kodwa ndithanda ukukwazisa uba mna
nonkosikazi wami angeke sikwazi ukuhlalisa lana ngoba sisanda ukushada, kanti wena uney'ngxaki ze-divorce. Asifuni into ezoba umthelelo omubi emshadweni wethu ngoba sisafundana nathi njengomakoti nomkhwenyana. Guys, umane nje uThumeka wakhamisa, bekade ngalindele nhlobo ukuthi uLazarus would be this cold. Kanti-ke naye uZoleka akavaze amphikise uLazarus. Umane wavala umlomo wangamkhulumela nhlobo uThumeka ukuthi athi, hawu udadewethu Bandla, bengicela nje noma 2 days. No, guys. They understand the process very well. Bathe nje abafune ngisho istain. Yazi istain esoletha ukungcola emshadweni wabo omutsha. uThumeka bamdingi uzoba i-bad influence. Hey, akupheli-ke lapho. uThumeka uhambile-ke waya kumngani wakhe phela unkosikazi kaThulani eyomxelela lezi ndaba esho ukuthi yeyi Lazarus waze wandiphatha kabuhlungu. Yini vele ingxaki yakhe? Akasafuni noma ngihlale nje iy'nsuku ezimbalwa, kanti yini vele special ngalo mshado wabo? Udadewabo-ke lo osisi phela walapha emzini wakaMabandla umane wamtshela iqiniso, washo nje ukuthi cha, uzungambeki icala uLazarus, he's only doing the right thing. Yabona nje basasanda ukushada laba bantu, kanti loya muzi manje akusesiwona umuzi wakaBhikitsha noma wakaMabandla, sekuwumuzi wakaNgcukana. Kuzomele wazi ukuthi uZoleka manje akasayithathi yedwa iy'nqumo, useyithatha nomyeni wakhe. So understand mebethi ungahlali laphaya, kodwa-ke ungabi naxhala dadewethu, yabona ungezofihla inhloko apha emzini wami noThulani, noma 2 days noma 3 days, it's fine, ngizokulungisela igumbi lokulala. Kwaqhamuka uThulani guys emnyango wathi soze, hhayi apha, awunandawo yokuhlala apha. Okuchaza khona guys ukuthi uthatha iphathi kamfowabo uHlathi, uyayibuza uyayiphendula ukuthi hayibo, lo muntu wesimame angafika lahle umfowethu athi uyamdivosa ebese emva kwalapho eze kwami azofihla inhloko ndivume unoche. Guys, ayi kunzima kuThumeka, wonke umuntu uyamlahla guys, left right and center. Wonke umuntu guys, like indawo yokuhlala akanayo, she is homeless ngokuthi nje uthatha isigqibo sokulahla uHlathi. Guys, akupheli-ke lapho, le koNgcukana they've moved into a brand new house ethengwe phela ubaba kaLazarus, and everyone is happy. Everyone is happy guys, like it's a happy family. Shuthi-ke unomfundiso ubamemile for idina nje, just ukwenza i-housewarming. Yabona nje konke kubukeka ku-perfect. Manje useshawo unembeza uLazarus, uyasho ukuthi yazi mengase bevusele indaba yokumeja behlanganise-ke iKhusela Tech neIngcukana Industries izomane iletha uqhekeke emndenini. Hhayi-ke uZoleka-ke guys wamane wathi ish kona uqinisile. Lapho kuWest kunako konke unomfundiso uke wahlala phansi-ke naye uZoleka kanye-ke noNonceba ebatshela ukuthi as women of the house kumele benze sure ukuthi ababhekstebhani, abahlebani, like abenzi into ezogcina ibaqhatha. Lapho uZoleka uyazibuza uyayiphendula ukuthi kazi njengoba efuna ukuhlanganisa iNgcukana Industry kanye neKhusela Tech ayizuletha yini ingxabano leyo nto leyo. Hey guys, okuWest kunako konke-ke ubaba kaLazarus uke wambuza uZoleka ukuthi you talked about iNgcukana excellence, please naba sisintshele ukuthi what was in your mind. Wachaza kuNtombo ukuthi like ubefisa ukuthi kuhlanganiswe iNgcukana Industries neKhusela Tech ibe into eyodwa, ibe yi-legacy, ifa, the empire of the Ingcukana family. Kanti-ke ukujabulele kakhulu-ke ubaba kaLazarus lokho, waze washo ukuthi le idea idinga umuntu o-dominant, umuntu ozoyidrayiva, one-ambition, umuntu oyaziyo into ayenzayo, which means uAzande might really see the door. Bamane nje bamkhuphela emnyango balethe uZoleka kube uyena udrayiva wayo yonke le nkampani. Guys, angena amanzi endlini. Aphela lapho kamazibela namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe ni-like ni-comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqabileni Mpasela Mazibela enimba ngomhla ka-11 March. Hayi-ke guys, uThumeka ubuyelile-ke emzini wakhe wakudala wakaMabandla eyoqoqa zonke iy'mpahla lezi ey'salile zakhe zokugqoka. Umane nje wathatha u-wardrobe wakhipha 1 by 1
efolda efuna ukufaka esikhwameni. UHlathi ubona